Aninalo iqiniso baculi. Baculi aninalo iqiniso, mina ngizonitshela mina. Mhlawumbe bayisaba ukunitshela. Aninalo iqiniso. Aninalo iqiniso, ninenzondo. Futhi ngisho ngafa manje abanye beni bofuna ithuna lami beze belithole belihlahle ngembazo. Bayasho vela abanye ukuthi kaze yofanele siphumule. Abanalo iqiniso. Zinandi induku niyakikiza makushawa mina. Niyakikiza ngithi angiperformanga ngesikhathi engangithemba ngizoperforma ngaso ngahlungezeka. Ukhona noyedwa manimele iqiniso, ukhona noyedwa. Ukhona noyedwa owakwathi i-wrong lento yenzakele ekhuzana emabhidi noma nanijabula nifonelana kumnandi. Nathi bambe ngakho ngithi. Ibambe ngakho. Impucuze lesiphuma kuyona esangweni kwahlunyezwa abalandeli bami esangweni. Bahlunyezwa kabuhlungu abalandeli. Kunemandate eyakhishiwe, ikhishwa umthetho wama-security ukuthi akuvinjwe i-Blue Nation. Inhloso lapha kwakuwukuthi i-Blue Nation ivinjwe, ingakwazi ukuthi ibuse njengenjwayelo. Imandate eyakhishiwe mabefika bahlunyezwe kuthiwa amavuvuzela awangangeni, kusuka nini amavuvuzela engangeni emcimbini. Imuphi ishiya ithikithi ngisho kuphi akazi ivuvuzela yaba isikhali, ivuvuzela uplastiki kuthiwa ungangeni. Qala lapho ukuhlunyezwa kwami. Ubani umculi osekwakhuluma ngalokho ukuthi i-wrong lento yenzakala ekhuzana ivinjwa abalandeli bakhe? Umnanda ngithi nakikiza makushawa mina. Right, mangifika mina stage akwenzakalanga ngendlela esavumelana ngayo. Mina nganqanyela ingoma, uhambe kuma-video ubone ingoma yokugcina iyaphela yini. Yanqanyula ingoma yonke lonto yababuhlungu mina, kodwa akukho la engakhuluma khona ngoba ibambe ngakho mangabe kuyimina. Mina i-performance yami ngangiyisethile, masiperforma thina sikuma-rehearsal khona umfana oma lapha acuphe iwashi. Sibone ukuthi siyirane yonke from eqaleni ziqiligcine, sibone ukuthi ilesikhathi esivumelane ngaso yini. Mina kwimpucuzeko ngatshelwa nge-hour ukuthi ngizoperforma i-hour, ngalinqabi i-hour ngathi ngoba baningi abaculi. Ngizothatha 25 minutes, u5 minutes kube ilokhuzana, mhlambe ngikhulume nabantu ngibingelele labantu. Kodwa ngizothatha only 25 minutes for i-performance. Ngathi ngoba baningi abaculi abafuna ukuperforma. Baculi into engifuna ukunitshela yona, aninalo iqiniso. Ninenzondo emangazayo. Akukho ngisho yedwa mina umculo ngamehla ngenhlamba. Ngihlezi ngihloniphela nje. Ngishayela umculo ngihloniphele. Bonke abaculi bangihlangana nabo ngiyahleka. Ivezele umhlathi izinya, akekho umculo wathi wakwanxaphelwa yimina. Anginanxa namculo. Kodwa abaculi banenxa nami. Engayazi. Lolu ubumbano engilwakhala aliqala namhlanje. Ngifike nekhampani enengane zomama. Kwazi washo ngisho ubaba uNgcobo alala ngokuthula uMaphololo. Wathi uKhuzwani alikho, akekho umculo ofana nawe. Emhlabeni nje jikelele ngimdala mangengaka umpunga mangengaka. Akekho umculo ofana nawe. Mina ngifike ekhampani engane zomama abaculi behlukunyezwa. Bekhala nabo bekhala ibhungane ukuthi hayi bafethu asebenziswa kahle emculweni. Ngathi mina konakaliphi? Awuthola umlando wonke. Ngathi mina into engizoyenza ifuna mina la ngisebenza khona ngeke ungijabulise ukuthi mina ngiyogida eThekwini, ngiyogida kuphi kuma-festival, kodwa kukhona umculi engisebenza naye ekhampanini, bakaMaskandi.